La ukuthi vele sengathithi uma ngwabe noma yini babazana, mina ngangingazi. So lokho kwakwenza isilonda kakhulu futhi noma yini ukuthi ngithathe umuntu amaziyo. Ngicabanga ukuthi enye into yenza kuba nenkinga enkulu. Uqinisile. One, welcome to Umkosi noMagajeni. I am uMagajeni. Umkosi wethu namhlanje, abazali bamzitho, it's about uMangwabe noMayeni. So guys, this is season 6 of Uthando Nesithembu. Hayi bazala bamzitho. Hayi, isigaxa phela lesi. And bengasinake, ngifuna ucamba manga. UMangwabe bekazi uMayeni. So now we understand ukuthi why uMayeni angathandi ukukhuluma. Kuningi akubambe esifubeni sakhe and kuningi angafuni ukukhipha esifubeni sakhe one. So uMayeni noMangwabe bebazana, and singathi bebazana kanti they were friends, they were bebazana before Mangwabe beka ashada uMusa Mseleku. So Mangwabe, that means uMusa Mseleku uthandane no like a friend yakama yaMayeni, and then and khumbula ukuthi after uMangwabe, uMayeni, it's uMakhumalo, then it's uMayeni, it's uMangwabe, the last wife. That means uMangwabe, even if ashade uMusa Mseleku, ushade uMusa Mseleku knowing ukuthi uMusa Mseleku yindoda kaMayeni, but she didn't care. We understand ukuthi uMayeni ziningi kanjani izinto azibambe esifubeni. Ndiyazibuka ukuthi kubuhlungu kangakanani ubuhlungu uMayeni abambe esifubeni, and thina cause asazi, sizolokhu sithi hayi, une-attitude, uhlala adlala i-Candy Crush. Mina-ke, but I've never said Mayeni une-attitude. Mina ngiyakwazi ukubona abantu, so ngivele ngambona ukuthi uMayeni kuningi akubambile esifubeni. Ngiyadlala bazala bamzithi, but-ke uMayeni ushilo futhi akusho uMayeni, kusho uMusa Mseleku that uMayeni usesenesilonda sokuthi uMangwabe yena mara uthi bangazi. Even if mara guys, abafana, yazi abafana, ngiyakutshela shem, kumele sibhadale ama-funeral cover ngoba abafana bona, cabanga umuntu athandane nomuntu wala uhlala khona ekasi lakho or esigodini sangakini ke, obvious niyazana. Even if umuntu ungalazi igama lakhe or ungamazi ukuthi, but uyamazi ubuso bakhe loya muntu loyo, ngiyamazi. So makasuka la kuwe uya la, cabanga ubabakho or one of your family members ahlangane nomyeni wakho, a-check esigodini sakini, loyo muntu akadeleli wena phela, but udelela your whole entire family nabangani bakho, because even if wena ungazi, ungahlala ungayitholi, but one of abantu abakwaziyo bazoyithola, yabona. But-ke bazala bamziso, that is all for today. Please don't forget to like, subscribe and hit that notification. And bazala bamziso, ivoice yami namhlanje-ke, I know i-worse, I don't know why, maybe ngingenwa i-flu, but-ke we must keep moving. Nginithanda ukuya nokubuya.